Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 3, Amazulu 0. I'm joined by Umshafani. So, nivo, hona nivo fwetu. Ni itani ya pila inina. Ina ngitanda ni edikwembu, edikandu nyaka wonke. 365 days. Yes! Alisha inkosi yami, iyanukisa nkosi yami. Ubo, hoze alena, akuisha, amenuka inkosi. Na, hamtaje nkosi, ikupeka nabo ngisa, haqedile kudeli ithebula lakathi inkosi. Ngithiko make, babheke, esonto, ngibakhombe njalo nkosi. Ngitshena angiceda usathi uzizuzwane nkosi. Ezwistimela nkosi si kudlula umakhelwane nkosi. Angizubasha ngizobe ngiphethe upelepele nkosi. Ngizobathinta esilondeni bathi hashu. Amakho! Hashu nkosi. Angina isikhathi sokudlala nkosi. Ngithi ngibuyele esicongweni nkosi. Hayi nkosi ukudilika nkosi. Kuwe othatha ingane nkosi ukuthi idilize inkabe endala nkosi. Engihempeke manje ngasho ngathi ngifuna la. Isiyabuya ke manje izolala khona la iAlena nkosi. Nkosi ngiyabawonga abafana ukuthi uyabo hona namhlanje ngithe nangibabiza ngathi uthuma ubiza amaphoyisa wemfukeni ukungena kwamagoli ke lawo. Uyazwa sithi uthuma ubize amaphoyisa emfukeni. Kusho ukuthi ke nkosi yami uzo enuka ke ukuyanela nkosi. Ngithanda ukubonga na abo bonke ke ama-supporter ngoba ayazi ukuthi vele kunakukhona ithisha ekhanda abantu ebhosha mlibe nkosi. Afane siba hadlale lencane nkosi eyakhona bese sihambe nkosi ithi bu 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 Boshile, boshi boshi, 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 boshi boshi, boshi boshi, boshi boshi, boshile, boshi boshi, boshile, boshi boshi, boshile, boshi boshi. Thank you, leadership. Yeah, thank you, leadership.